Yazi room zakho letha sithandaze. Kahle ke wazi uthandaza. Good night, rooms. Asiqale sithandaze then silale. Angikhoni, awukhoni, so what's the use? Yesu. Thixo. Angazi ngithandaze ngithini. Baba wethu usezulwini, ngicela igama lakho, ubukumkani bakho mabufike, intando yakho mayenziwe. Siphe Nkosi isonka sethu semihla ngemihla. Rooms. Rooms. Where's the toilet paper? Never mind, it's here.